Sanibonani guys, igama ngiqabeleni bathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-homecoming ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uMatron uzobe seqala-ke isiteleka njengoba nje indodakazi yakhe-ke uNelly idlulile emhlabeni ngenxa-ke yokuba khona kwamanzi angahlanzekile esigodini sase-Okhambeni. Siyakhumbula-ke guys ukuthi-ke uke wasola uShwabi ngayo yonke lento le esho ukuthi uyena abamqoka laphaya esigodini sase-Okhambeni ukuthi-ke abavikele abanikeze ney'nsiza ey'fanele. Manje-ke uhlulekile ngoba baningi abantu asebedlulile emhlabeni ngenxa yokuphuza amanzi angahlanzekile. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uMangcobo uzobe esishawa uvalo-ke limeqa njengoba phela-ke uNesithando ebabambile benongaraji beqabulana. Manje-ke uzobe sebona ukuthi uThando uzobe siyatshela-ke umyeni wakhe yonke lento le bese-ke kuyamshubela. Kanti-ke nongaraji naye uzobe impela emincile ngoba uyazi ukuthi-ke laphaya kuShwabi alifakwa libuya nodaka. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uSifiso benozethu bazobe sebethola indlela abangasebenzisana ngayo njengoba phela uMatron efuna ukususa udweshu lapha esigodini sase-Okhambeni. Kanti-ke uzethu-ke usebenza naye uMatron laphaya eklinikhi, okusho khona ukuthi bobabili benoSifiso bengase bezame ukuyehlisa le ndaba ingabe siyabhebhetheka njengomlilo wamaphepha. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uShwabi-ke uzobe sezizwa eyedwa ebenonkosikazi ngoba phela-ke unkosikazi wakhe uMangcobo uzobe nje ebhizi yena ngokufuna ukuvula isalon entsha lapha yena ubhekene ney'nkinga zokuthi abantu bafuna ukuvala ithaveni yakhe. Guys, la esithi khona ufuna ngampela-ke unkosikazi wakhe amsapothe, ameseke phela njengoba nje ithaveni yakhe iyigugu lakhe isizovalwa kanjalo. Hayi, unkosikazi wakhe uzobe nje engayingeni ecabanga ukuthi kumele athenge maphi ama-products okwenza iy'nwele, acabanga ukuthi-ke kumele zime kuphi iy'tuli zokuvula iseluni yakhe. Kuzobe nje kuduma ibhizinisi elisha engqondweni kaMangcobo, hhayi nje ukuthi aseke umyeni wakhe kulesi mabhekene naso. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwaveza ukuthi-ke uMangcobo uzobe bad girl kakhulu kabi ngoba uzobe sengasafuni nhlobo ukufihla imizwa anayo ngongaraje. Okusho khona guys ukuthi hhayi ukuthi nje akasaphothi umyeni wakhe kuphela, uphinde futhi amchithele nangala, okuzogcina sekwenza ukuthi ngampela uma uShwabi eyithola le ndaba impela guys kumane kushube kusimbakale buchitheke bugayiwe guys utshwala. Bonakala nje sikuthi cha, sengathi uShwabi uyadelelwa kakhulu la ngoba phela ungaraji uyisebenzi sakhe, uMangcobo unkosikazi wakhe. Ngampela uchitha kanjani nomuntu oqashwe umyeni wakho? Yo guys, kusazoshuba. Aphela lapho-ke amanqampunqampu e-homecoming akuleli sonto elizayo. Ningakhohlwa nakulandela amazwibela azokuqala ngoMsombuluko kuze kube uLesithathu. Ningakhohlwa nakusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabeleni bathela amanqampanqampa kuzokwenzeka kwi-homecoming ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uMatron uzobe seqala-ke isiteleka njengoba nje indodakazi yakhe-ke uNelly idlulile emhlabeni ngenxa-ke